umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. So ukwenza kanjalo kwakho kuNkulunkulu uyothola udumo, kungagcina uNkulunkulu kuphela, nasemehlweni abantu uyothola udumo. Verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Semoni yethu ilapha ke. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Unganciki kokwakho ukuqonda. Ungancike ekuqondeni kwakho. 6. 6. Mazise yena izindlela zakho zonke. Yebo. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Yebo. Oh, yes. Phelele. Verse no. Cela ungibambela incwadi yama Isaiah chapter number 40. La bazalwane sifunda khona sithola inkosi uSolomoni ikhuluma njengobaba. La kungathi uhlezi ubaba uhlezi nendodana yakhe. Uthi ubaba ma enikeza ubuhlakani leli le amplified the rewards of wisdom. La esizulwini lithi ukwethemba uJehova. So usethi lo baba, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandment. By doing so, for length of days and years of your life, worth living, and prosperity, the wholeness of lives and blessings, they will add to you. So uthi ke lo baba ma ekhuluma kwindodana yakhe, uthi ke mfana kithi impilo le kungathi ukhuluma impilo useyibonile mfundisi uMagalelo ukuthi ke impilo iphileka kanjani nobunzima bempilo nobuhlungu nje bempilo. Wafunda lo baba ukuthi into engingayi noma isipho engingasinikeza umfana wami nanka ake ngikhulume naye, uthi ukho konke ongakwenza ndodana yami ngicela izifundiso zami njengobaba wakho, right, zingasuki enhlizweni yakho. Uthi la enhlizweni yakho ndodana yami into engifisa ukuthi ungigcinele yona noma uphuma ungasekho phakathi kwami noma sengedlule emhlabeni, kodwa uma uke wathatha izifundiso zami njengobaba wakho wazifaka enhlizweni yakho, wazibhala enhlizweni yakho, wenze sure ukuthi imithetho nezifundiso zami azisuki enhlizweni yakho. Uma ndodana uke wenza lokho, waqaphela lokho kuyokwandisela izinsuku zokuphila neminyaka. Lize lithi iBhayibheli ngisho prosperity, the wholeness of life blessings, they will add to you. Right bazalwane bami, sikhule laba bantu abazalayo laba abangobaba, sikhule singabazi bafowethu. Manje kunamagama enyama ake akwazi ukukhulisa. Ake ngikhulume ngengane yomfana, akwazi ukukhulisa ingane yomfana angaveli kumama, kodwa akwazi ukuthi uma lamagama ake ashiwo ubaba, yezwa lonto le, uma lamagama nje evela kubaba, noma ngakuthiwa ingane yomfana ibithanda ukudlebeleka, kodwa uma kuke kwakhona amagama nje avela kubaba, amanye amagama abalekile okumele akhulunywe ngobaba kumadodana, amagama athi ukhule mfana wami ube indoda. Noma umama angawasho lawo magama, kodwa azwakala kangconywana uma evela kubaba ukuthi ukhule mfana wami ube indoda. Ngoba mfowethu athi ngikhulume lento, igama elithi kukhona ubaba okukhuluma igama elithi bafowethu, igama elithi indodana. Uthi lo baba akalithathi nje njengegama, ulithatha njengombuzo ukuthi uyindoda na. Uyindoda na. Why? Because lo baba uma ethi lo baba uyindoda na, ukhuluma kwindodana ukuthi engabe mfana kithi uyokwazi yini ukuthatha ama responsibilities ami namhlanje engasekho emhlabeni. Because has a son sinenselelo bafowethu yokuba sithwale ama responsibilities baba besengasekho. Khola manje ngizongizwa bafowethu, sakhuluma
ngoba njengoba lithi iBhayibheli abasha noma abantwana banjengefa bayifa labazali babo, meaning ukuthi ifa alisebenzi umnikazi walesaphila, kodwa ifa amandla alo avela uma umnikazi wefa esengasekho emhlabeni. Bafowethu, sonke njengoba sikhona sine responsibility yokuthi singakhohlwa la sizalwe khona nala sisuka khona. Ukufika kwethu la eThekwini akungashintshi ifocus yokuthi saphumelana emakhaya, akungashintshi ifocus yokuthi yini le esayizela la eThekwini. Abanye lapha bafowethu phakathi kwethu sikhuliswe ngama single parents, manje asingavumeli ukuthi indlela abasikhulise ngayo abazali bethu, indlela omama bethu aba-investe ngayo mase sesifika endaweni yasemadrobheni bese iyashintsha. Oh my God, khona lesibheke khona uthi ke lo baba, never let loyalty, kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them deep within your heart. Then you will find favor with God, with both God and people, and you will earn good reputation. Bese ke engiqeda lo baba bese thi ke sengikhulumile ngami ukuthi mina njengobaba ngifisa kube kanje enhlenyama. Nansi imithetho yami, nazi ifundiso zami, uyigcina enhlizweni yakho. Usathi lo baba, kodwa nansi into ebaluleke kakhulu. Kukho konke sengikushilo mfana kithi, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Noma sengikunikile ama teachings, ngakunika ngathi enhlizweni yakho mawangene, kodwa into ezogcina lemthetho yami nalezi ifundiso mfana kithi, themba kuJehova. So manje lo baba useshintsha ifocus yomfana ukuthi lo ndodana angabe esabheka kakhulu kubaba, ngoba kuyofika isikhathi la ubaba esuswa khona phakathi kwendodana. Yini eyosustaina indodana? Ukwethemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakhe. Sesiyashumayela mashobani mfowethu, sesiyashumayela. Uthi ke lo verse number 5, themba kuJehova, trust in and rely confidently on the Lord with all your heart. Do not rely on your own insight or understanding. Bafowethu, ngizomemezela nje namhlanje into eyodwa ukuthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Noma ngabe kuthiwa ikhona ke enye into ubuyibona ilithemba lakho, I want us bafowethu sishifte ifocus eyintweni ebesingayibeka simfoka ngomezulu sibe ngamathemba ethu. Ngifisa bafowethu ekuhambeni kwethu, ekukhonweni kwethu, ekukhuleni kwethu, sikhule impilo yethu uma idefinewa, ingadefinewa ngama material things, ingadefinewa ngobuhle, ingadefinewa ngebeauty, kodwa uma abantu bekubheka bethi yini especially ngomfaka mthombeni, yini exsustainile empilweni yakho, uma abantu bekuchaza bathi lo mfana impilo yakhe yonke wethemba kodwa man uJehova. Yini into ezosenza simethemba uJehova, into ezogcina ukholo lwethu, into ezosustaina kwi-salvation bafowethu, ukuba sethembe uJehova ngayo yonke inhliziyo yethu. Ngashumayela bazalwane, shumayela bafika ngazi khona ina. Uthi baba, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho bafowethu, ngayo yonke. Uyabona ntethi ngayo yonke inhliziyo yakho. Ithi lento mfoka mngomezulu, angabe kusaba bikho la inhliziyo yakho iba khona. Uthi Jesu mayekhuluma encwadini kaMatthew chapter number 6 verse number 21, uthi sibekeleni ingcebo endlini yasezulwini, in the storehouse of heavens, bese ngokuba labo khona
ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona. Ngamanye amazwi lento yenhliziyo noNkulunkulu kusondelene, lento yokuba nenhliziyo nokuba noNkulunkulu kusondelene, ngoba uma uthatha inhliziyo yakho uyibeka kuNkulunkulu uyazi ukuthi noma ngaku ungenzakalana emhlabeni kodwa ithemba lami, ithemba lami. Noma abantu bangakushiya, noma abantu bangakudela, kodwa uma inhliziyo yakho yethemba uJehova, uma ithemba lakho linguJehova, awubi nayo indaba kakhulu ngokuthi kunabantu abakushiyile empilweni, awubi nayo indaba kakhulu ngokuthi kunabantu abangakusupport, ngoba ithemba lakho olabaya. Uthi baba ungenciki, yabona ukwencika, yabona njengamanje ibhalansi yami yonke for Ngomezulu ilele kule pulpit. Should makuke kwasuka le pulpit kusho ukuthi angikho mina. Niyezwa nibazana bami? Lento ethi ungenciki kokwakho uqonda kusho ukuthi ukuqonda kwami kuhamba kuphele. Kodwa mangike ngencika nje kusimakade. Noma sengihlanganisa impilo ngibona ukuthi ukhona lapha engasahlangani khona, kusho ukuthi ngethembile yona leyo nto. Ukuthi oqalile umsebenzi omuhle phezu kwempilo yami. I know kwakuPaul lapha ebhala encoma ibandla laseKolose athi njengoba ngethembile ukuthi kukhona oqala umsebenzi omuhle phezu kwempilo uyena futhi. Uyena futhi abafowethu uma nje sithatha ithemba lethu salibeka kuba sezulwini, yibona abasezulwini abayakwazi ukuthi bafeze umsebenzi omuhle phezu kwempilo yethu. Khona into ethi kimi sengi yame themba loyo, khona into esho njalo ithi oh nige asame shoba oh nigelwa khona lena wanikela ngesono sami ezabantu bonke. Oba lento futhi simagalela lokuthatha ithemba lakho lonke ulubeke kuJehova. Ithi noma ungenayo imali kodwa ngiyamethemba yena, noma ngingenakho ukudla ngiyamethemba yena, noma impilo yami ingakaprosperity kodwa ngiyamethemba yena, ngoba ukwethemba kuJehova kunginikeza ikusasa elingcono. Ikwenza lento uvuke ekuseni, uvuke usho njengoDavide uthi ngiphakamisa amehlo ami ey'ntabeni, uthi usizo lwami alivele ebantwini kodwa usizo lwami luvela kuJehova, yena owenzile izulu lomhlaba. Oh shamande korabana. Ngoba ukafika uDavide lapha khona ethemba ubabakhe nabafowabo, kwasho ukuthi ngesikhathi abadinga ngaso uDavide kufika amabhere, kufika ingonyama, bafikanga abantu, kodwa umfana owethemba basezulwini wazwakala ephakamisa amehlo akhe athi bengibhekile kubazali bami, bengibhekile kubafowethu kodwa abafowethu abafikanga. Athi kodwa mangithi ngiyaliphakamisa amehlo ami, athi ngiyalibheka usizo lwami, athi alivelanga kubaba, athi alivelanga kumame, athi alivelanga kodwa luvela kuJehova. Bafowethu usizo lwethu alukho ebantwini. Yebo umuntu angaba impendulo kodwa usizo lwethu lonke aluvele ebantwini, kodwa usizo lwethu luvela kuJehova. Kukhona uNkulunkulu bafowethu okumele simethembe ngenhliziyo yethu yonke, asi-avoid ukuhetheka, themba kuJehova. Uma ufuna uku-avoid ukuhetheka, susa ithemba lakho kwi-boyfriend, susa ithemba lakho kwi-girlfriend, thatha ithemba lakho ulubeke kuJehova. Uma ufuna uku-avoida lokhu ufaka iy'tethazi ey'nqamukelwe zinhliziyo sebekugilile abantu, thatha ithemba lakho
yakho ngoba ngeke uJehova kugila bangokugila abantu bangakubetreya abantu bangakushiya kodwa kukhona uJehova owenzile izulu owenzile umhlaba akasoze hayi bafethu akasoze hayi bafethu ngiyagaranta ngaye akasoze wamnkomezulu ngiyabheja ngosimakade owenzile izulu lomhlaba ngiyabheja ngengonyama yomndeni kaJuda bafethu ngiyabheja ngaye uJehova omileyo kuze kube phakade akasoze amdela abanye babheja ngabo abanye babheja ngabafowabo abanye babheja ngobaba babo kodwa ubusuku ungivumeleni bafowethu ukuthi ngiyabheja ngosimakade ngiyabheja ngosimakade lithi iBhayibheli wangena kwaba kanye endaweni engcwele lithi sengo setempeli sadabuka abapristi ngesikhathi bethelwa babelana ngeengubo zakhe kuyeka usimakade uJehova kashiyane uthi uDavide ngalinye ilanga uthi uDavide kungcono ukuba nguwele esandleni sakho simakade ukunokuba nguwele esandleni somuntu athi ngoba esandleni sikaJehova yila kukhona khona umusa athi oh my uthi uJehova ulidwala lami athi uJehova uyinqaba yami athi uJehova ulithemba lami athi abanye bethembile ingqola namahashi athi kodwa thina oh bafowethu abanye bethembile ingqola abanye bethembile amahashi kodwa thina nathi ithemba lethu ebusuku nathi ithemba labasendulo abalibheka abasendulo selavela obala athi njengelanga lona liphezulu athi uJesu uyilimo lokuqala athi jabulani bazalwane sesingabantwana benkosi athi yithi sesinofakazi athi silubona uthando lwakhe athi uKristu wanqoba ukufa athi nomnini kufa wamahlula neyitapha zokufa wazahlula athi sithathe namehlethu sofocus kulo idwala lethu themba kuJehova ngayo yonke manami inhliziyo yakho unganciki ngoba futhi awubheka emnkomezulu ukuthi ukwancika kwethu ukwancika eqondeni kwethu kusifake kuphi namhlanje ukwancika kwethu uqonda nasolwazini kwethu sikuphi namhlanje abanye singene ezintweni bangafanele singene kuzo abanye singene inkingeni bangafanele singene kuzo kanti sisuke sasusa ifocus komdala kuneyinsuku bafowethu uJehova uyethenjwa noma engathi uthule methembe uJehova umethembe noma impendulo ungakayiboni methembe waphethu Isaya lesiyafana uthi uDavide mayebhala 125 waza baba come on uthi abamethemba uJehova maningi bafowethu hayi noma ngibani asikhulume lemnkomezulu abamethembayo ithi le uma nje uke wethemba uJehova awu bafowethu lithi uJehova abamethemba uJehova banjengentaba iSiyoni bathi intaba yona engenakho umnyakaziso kusho ukuthi kuyenzeka abanye abantu bethemba abanye uNkulunkulu bese benyakaziswa abanye uNkulunkulu banyakaziswe bekwatisa bafakwe inkantolo sekubangwa letho ubukhosi angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umthandazo umuntu ngathi usesenkantolo aphendula athini kodwa bamethemba isimakade bafowethu angazi abamethemba banjenentaba iSiyoni into engenakunyakaziswa athi njengeyintaba ihaqa uJerusalema athi kanjalo usimakade abakhe bafowethu kanjalo usimakade abakhe yizo uDavide ebhala athi usimakade ungibiyele uthi ngizungezile athi ngemuva nangaphambili athi ubekile isandla sakhe phezu kwekhanda lami athi yena yalesingelo suba singiphathe ngesandla uJehova
uJehova ungavumi lonyawo lethu kuba sishelele, uJehova ungavumi lonyawo kuba kuqhuzuke etsheni. Awu bafowethu sesiyavala. Uma nje uke wethemba. Awu bafowethu angazi. Wazi uJehova umethemba uJehova kenyama. Uthi ubheka ama record kwi-family background yakho. Uthi uyabheka ama record. Ngomkhulu, ngogogo, ngomama, ngabe ubaba nabafowethu kunezinto engaze zenzeke. Kodwa uma wethemba uJehova uthi into ithi kuzoqala ngawe. Kuthiwe lapha ekhaya akekho kwashadelwa. Akekho kwashada. Lapha ekhaya akekho kwafunda waphumelela. Lapha ekhaya akekho kwathola umsebenzi ophila. Kodwa abamethemba abafowethu nyamemeza nje. Abamethemba uJehova. Abamethemba do not partake to the generational curses. Ngoba i-altar lethu alisekho emsamo. Kodwa asesethembanga umsamo, asesethembanga amagobongo, asethembanga impepho, kodwa sethembile yona leyo nto. Sethembile yona leyo nto ukuthi oqalile umsebenzi omuhle phezu kokwethu ukuphila. Ibelief yami ithi wangeke usimakade avume sisuke emakhaya size eThekwini kuba sizohlupheka. Angiphindi. Ibelief yami ithi wangeke usimakade avume fokambodo ukuba sisuke emakhaya azi kahle ukuthi emakhaya sisoku anjani. Sifike eThekwini ukuba sizofela eThekwini. Wangeke. No. Ngiyanqaba. Wangeke. Bamba verse 33 verse funda lapho verse chapter 43. Funda masiyafa. Gazi lemi hlatshelo. Verse 28. Yonke ke yabajuda yebo yali Dayuleluke Kotu Yesusugo Ine Verse number 28. 40, 41, 40, chapter 40, verse 28. Chapter 40, Isaiah 40, 28. Awusasiyathandaza nganza wethu. Siyathandaza abafowethu. Khona into engifuna siyiveze la. Uthi mawethemba uJehova. Awuzwanga na. Izwa mngomezulu la kukhulunywa kuIsrayeli. Kukhulunywa ngoNkulunkulu wakwaIsrayeli. Kuthiwa awazi yini number 1. Kubuzwa uIsrayeli uJacob. Awazi yini? Awuzwanga na ukuthini? uJehova unguNkulunkulu. Awubafowethu. uJehova unguNkulunkulu onguna phakade. Wenzeni? Udalile imikhawulo yomhlaba. Kuthiwa lo Jehova udalile imikhawulo yonke yomhlaba, the ends of earth. Yebo. Akapheli amandla. Nathi angiqeda kakhulu. Kuthiwa akapheli amandla. Akasibheke lento maGalela. Kuthiwa awazi yini? Awuzwanga na? Yile ukuthi uJehova uNkulunkulu unguNkulunkulu owenzeni onguna phakade. Bese inqeda nhlenyama lithi akapheli. UNkulunkulu onguna phakade. Kodwa enjalo akapheli amandla. Kodwa kuthiwa udala imikhawulo yomhlaba. Okay, buya la. Asiwazi la umhlaba uqala khona. Sithi umhlaba uqala la uphela la. Kodwa kuthi uJehova uyidalile. More of that akaphela ma. Buka maGalela. Uma kwakhiwa le church abambe foundation bayamba ngosuku olodwa bakhathana. Wathi uNtwa bebuya ngakusasa bezokhanda ifloor bakhathana. Wabuya ngakusasa bezonyusa indonga bakhathana. Babuya nangakusasa bafaka amawindi bakhathana.
babuya baqedela phezulu kwamawindi bakhathala, babuya bafaka i-roofing bakhathala. Meaning umuntu odale the end of this hall akadalanga ngosuku olulodwa, udale wafika isikhathi la ekhathala khona wayolala. Suka-ke kwindoda, susa amehlo akho la, bheka-ke ukuthi uma uJehova edala imikhawulo yomhlaba, asiwazi umhlaba uqalaphi, siwazi umhlaba uphelaphi, kodwa kuthiwa lo Jehova odala imikhawulo yomhlaba. Bheka ulwandle lungakanani, kodwa bheka uJehova odala ulwandle kuthiwani ngaye. Bheka imvelo yonke ingakanani, kodwa izwa kuthiwani ngalo Jehova. Bheka abantu abasemhlabeni bangakanani, izwa kodwa ngalo Jehova. Kuthiwa lo Jehova njengoba ekhona edala imikhawulo yonke yomhlaba, kuthiwa lo Jehova akaphela amandla. Abantu bayadinwa nguwe, ungaboleka namhlanje uboleke kusasa, ngolusuku lwesithathu bazokhuluma ngawo, kodwa uJehova ungeza kuye namhlanje uze kuye kusasa uze ne same item, akadinwa nguwe. Bafowethu uJehova kuthiwa akaphela manje. Is the same God engimthandazayo, is the same God ayandamthandazayo, the same strength angiphendule ngaso, is the same strength azophendula ngaso uAyana, the same strength azophendula ngaso uMngomezulu, aphendule ngaso uMnqo. Bafowethu abantu bayafika lesikhathi abekhathala khona nguwe, kodwa uJehova yizwa ngoJehova kuthiwa akaphela manje. Awu bafowethu ngeke nisimethembe, simethembe ngempilo yethu, simethembe nangemndeni yethu, simethembe nangemsebenzi, simethembe nangamabhizinisi ethu, simethembe ngayonke into yethu. Kuthiwani ngaye? Funda mama Mzimane. Hawu akekho ongaqonda ongaphenya ukuqonda kaNkulunkulu, enye indaba leyo. Funda mama Mzimane, siyathandana. uNkulunkulu odala imikhawulo yomhlaba kuthiwa uma wena uyetha amandla, uma wena uphelelwa ngamandla kuthiwa uyakunika amandla. Kodwa kade edala njalo, kade edala imikhawulo, kade edala umhlaba, ufike wena sadala imihlaba, afika uzofuna amandla ukhathele, ukade ungenzi lutho ukhathele, kodwa afike the same simakade. Funda sisi, funda mama, funda. Nongenamandla andisi ikhwepha. Funda. Okay, insizwa iphela amandla, bakhathale, abasha bawe beshumayelile bawe, okay, kodwa abamethembayo. Awu bafowethu, awu Khumalo mana, come on Khumalo. Bafowethu insizwa ziyaphela amandla, abasha bawe nokuwa, kusho ukuthi odlamini sebeshumayelile bayakhathala, odlamini sebeshumayelile bayawa, odlamini sebefakazile bayakhathala, odlamini sebefakazile bayawa, kodwa abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Uma uke wethemba usimakade, you gain the new strength. Uma sike sethemba uJehova, simethemba uJehova sinika amandla, asinika amandla sesicriticiziwe, akunika amandla usukhulunyiwe kabi, sekuthiwa kuphelile ngegama lakho, kodwa abamethembayo. Awu ayandi uzothandaza, kodwa abamethembayo usimakade kuthiwa bayathola amandla amasha. Abafowethu abasezulwini, they are always ready. Uyazi ba ready ukwenzani? Ukukunika amandla, kodwa inkinga yakho awukakebethembi ngokuphelele. You see what the danger is? Hayi awukakebethembi ngokuphelele. Omunye usathemba i-income, omunye usathemba ukuthi ubani uzokufakela imali, omunye usathemba ukuthi ubani makusekhona ubani. Kanti lento ithi abamethemba hlenyama, awuthi ngikutshele mfowethu, abasezulwini imini nobusuku they are always ready. Ukuthi nje uma uke wathatha ithemba, wabethemba nje, babheke ukuthi kukuphi la kushoda khona ngamandla, bandise ikhwepha. Usizwe hlenyama engathi ubudonsa kanzima empilweni, kodwa ngenanga yosusa ngalifocus eyintweni wathemba usimakade, uzwe ngathi uthi yonke into engathi sihamba kahle nje manje. Hayi anginamali kodwa nje ngizwa ngikhululekile emoyeni wami, uyazi anginakudla kodwa ngizwa yonke into, ngizokuthula nokwenama enkathi ithemba lakho ukolisusa kubantu walibeka kunje. Bafowethu nasi isiqiniseke sina abamethembayo. Funda mama ngasinyali, siyathandaza. Kepha abamethembayo uJehova bathola amandla amasha. Niyalwazi ukhozi, hamba ufunda, go and study about characteristics characteristics of ukhozi. Iki makhulula ngeiki
kukhulunywa ngento ekwaziyo ukwenza introspection ukuthi uma ike yehluleka ukubamba itshwele ibuyele emkhathini ithi yini eyenza ngingakwazanga ukubamba lokhu yakudla ibisi bese lithi ngenze kube umlomo wami noma amaphika ami noma inzipho zami bese kuthiwa ukhozi kuthiwa lukwazi ukubuyela edwaleni liyohlala shamani liyohlala uqenyama edwaleni uma liyohlala edwaleni lukhipha inzipho ezindala lishaya edwaleni kugxaza igazi lishaya amazipho kuphuma amazipho amadala lishaya amaphiko kuphuma amaphiko amadala lishaya umlomo kuphuma umlomo omdala beka ukhozi bese ukhozi uma selibleedile aliphumi edwaleni lisableed awuthi ngehle ngempela ke la ukhozi alusuki edwaleni lusableed akufundisa uMagalelo kodwa lulinda to gain the new strength abamethemba lulinda ukhozi luthole amandla amasha awu nansi into engixaka ngokhozi Mthombeni ukuthi lwazi ngani uma sekufike amandla amasha kuthiwa ukhozi lulinda istorm kuthiwa ukhozi lulinda istorm ukuze liteste istrength isalo lutesta kwistorm and alufulatheli storm kodwa liface istorm ngoba alikwazi ukubona amandla aso lufulathela istorm luhamba ngedirection yestorm kodwa likwazi ukutesta amandla alo mondandandende lubhekene nestorm kuba ukhozi uqala emaqanyama lundize uma lubone ngazuthi amaphiko alfeila uma kuzi storm lubuyele edwaleni liyothi angakasitholi strength sokubhekana nestorm uma ngingakwazi ukubhekana nestorm kusho ukuthi ngisazolamba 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 bese kuqala ukhozi ubusabe bese ukhozi lubhekana nestorm uma lifika istorm bese kuqala bafowethu ukhozi luthi bhaku bese libona ukuthi angathi sekuyahambeka luqale futhi likhuphuke luthi bhaku come on luthi bhaku bese angazi how many kilometers above the sea ukhozi elikwazi ungindizela kuko ngoba alikwazi ukhozi ukusurvive lapha nje kule sphere sethu thina abantu likwazi ukundiza higher abafowethu ngesikhathi lundiza phezulu bese libona ukhozi ukuthi amandla sengiwatholile bafowethu uma sisabalekela itombo kusho ukuthi sisazolamba uma sisafuna ukunconywa ngabantu kusho ukuthi sisazolamba uma sisafuna ukwenza kahle sishayela ihlombe ikhona into ethi sisazolamba uma sisafuna abantu basithande uma sisafuna abantu basincome kusho ukuthi sisazolamba bafowethu ungabalekeli istorm ungayibalekeli isizini yokungena kwistorm ngoba istorm sizotest ukuthi amandla akho umethemba kangakanani uJehova kuwo awuthi ngisho lento ngehlisa umoya ungahambi noNkulunkulu ongamazi kuyingozi ukuhamba noNkulunkulu ongamazi ngoba the very same God ongamazi uyobaleke unoNkulunkulu okwazi ukulo uma ungamazi uNkulunkulu wakho Mthombeni uyobaleka namandla kaNkulunkulu okwazi ukulo uyobaleka nangesizini yesitha kodwa kubaleka phambi kwesitha kuyamiwa ukhozi likwazi ukubona yalibona itshwele more than 10 kilometers kodwa ukhozi kwathi yakwazi ukubona itshwele into encane line sight yayo isight yayo ilength yesolar course kwa likwazi ukuzuma into encane liyenze ibe nkulu bese li-aima mfoka ngomezulu likude lithi uma ngike ngike ngabamba loya awuthi ngivale nganathi thiwa bamethemba uJehova
ngifuna awuthi nje ngivale nganathi le conclusion yami lithi uthi uJesu ngelinye ilanga enyama ukhuluma nabafundi bakhe uthi Jerusalem, I mean ukhuluma nabantu baseJerusalem kuMatthew, Jerusalem bengithanda kangakanani ukukufukamela njengesikhukhukazi sifukamela amachwane azo. Mina ngithumela abaprofeti wena wakhanda ngamatshe wababulala. Ngamanye amazwi yimi ebengifuna ukukuvikela, wena wathatha amatshe wakhanda abaprofeti. Okay, kodwa nayi concern yami ila uthi uJesu njengesikhukhukazi sifukamela amachwane azo, bengifisa kanjalo ukukufukamela. Asivale khumalo ngento ethi umoya engcwele ngimfanisa nesikhukhukazi. Uyazi ukuthi angazi lena mfowethu ngishintsha kanjani ihamini ngoba manje ngiyeza ukuthi le eyokuvala ke lengikhuluma ngayo. Isikhukhukazi ngiyayazi le ngayikhuluma ngazi kwantshwa bhuti nje faka kukhona lethi yini tshwantshwa mfowethu faka yona sithandaza nayo ke mfowethu yabona siyathandazayo ngale bese unyusa ivolume yakho kancane. Isikhukhukazi ngomezulu asinayo ivoice singakabunawo amachwane. Let me repeat, isikhukhukazi asinayo ivoice singakabunawo amachwane. Uthi uJesu njengesikhukhukazi sifukamela amachwane aso, bengifuna ukufukamela kanjalo. Manje bazalwane asiphileni kwisizini la sethemba khona umoya engcwele, ngoba njengesikhukhukazi kusho ukuthi mfundisi Magalela isikhukhukazi wansaba namachwane. Sikwazi ukuhlukanisa ivoice eyodwa, sikwazi ukuyihlukanisa igaba ezintathu. Awubhuti isikhukhukazi wansaba namachwane, sikwazi ukuhlukanisa ivoice eyodwa sihlukanise igaba ezintathu. Njengesikhukhukazi sifukamela amachwane aso, bengifuna ukukufukamela kanjani. Awu mashobana ngazi ukuthi kuphi one ivoice yokuqala yesikhukhukazi uma sesinamachwane, ivoice ebabiza ivalid drums, ivoice ebabizela ekudleni, ivoice ethi ku. Ivoice yokuqala yesikhukhukazi ithi ku, isho ukuthi wozani nizodla. Voice number 2 yesikhukhukazi ivoice esho ipresence. Kamanda uyizwa isikhukhukazi ithi ku. Amachwane ayayazi ivoice ngoba inkunku icontrola amachwane ayo ngevoice. Uyizwa inkunku ithi ku. Amachwane aseyazi ukuthi umama usesekhona. Awubona ngazi mashobani kwenzakala. Voice number 3 ivoice ye-awareness. Uzwe isikhukhukazi sithi ku, asayazi amachwane ukuthi njengo la voice ayisho ukuthi sizodla, la voice ayisho ipresence, kodwa la voice ithi siyabaleka ke manje. Yeba mfowethu uJesu njalo umuntu onomoya engcwele, umoya engcwele ufuna ukucontrol ibandla lakhe ngevoice. Umoya engcwele ufuna ukusicontrola ngevoice. Kuna voice kamoya engcwele esho ubukho bakhe. Uma nje sisahamba athi umoya engcwele I will never leave you nor forsake you. Usho noma usiswa uthi semthwalelo nzima kodwa uzwe into ethi I will never leave you nor forsake you. Uthi kusenjalo uzwe ukena kwisizini la ushiwa khona ngabantu, akhuluma umoya engcwele athi you are not alone. Noma abantu sebekushile bakudela athi umoya engcwele you are not alone. Noma usungena lutho athi umoya engcwele ngikhona njengomsizi wakho. Voice number 2 kube ivoice yokubabizela ekudleni la amachwane sibutha ebutheleka khona esodla. Kusho ukuthi amachwane wasayifunela ukudla, kusho ukuthi amachwane athemba unina
ayazi amakhono uma kusekhona umama kusekhona ukudla ubafowethu uma kusekhona umama kusekhona ukudla uma kusekhona umama sisavikelekile uma ingcwele amemeze athi Kanyama singeni leyo moto Kanyama sahambi ngaleyo ndlela Kanyama sashumayeli leyo pulpiti ngoba leyo pulpiti ikhothwa zinyoka voice of awareness Siphakame simangile njengesikhukhuka ayazi amakhona omngomezulu ukuthi uma mama athi ku balezo sikhathi unina usuka amaphika sewavule kanje ayazi amakhona ukuthi asibalekeli kwenye indawo kodwa siyaqasha enqabeni nguJesu yena olidwala lethu lweinsindiso yethu yena ongamandla ethu lweinqaba yethu bafowethu abamethembayo uJehova oza magalelo ozothandaza mfowethu abamethembayo themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke Baba siyabonga lesikhulekeni sonke sivule imilomo sithandaze Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukhulume kahle uNkulunkulu wethu onamandla wonke uthena masethembe wena singenciko kwakho ukukhoda Baba wethu onamandla wonke siyanquma namhlanje ebusuku ukuthi sethemba wena asikuthi yakwethu ukukhoda wathi ukhuluma uSolomoni wathi uNkulunkulu indlela zamazase wena uyakuqondisa imikhondo yethu wathobhala kahle uNkulunkulu wethu wena izinyathelo zolungileyo ziyakuqondiswa nguJehova siyathandaza ebusuku uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyibandla lakho siyumhlambi wakho siyifa lakho order our footsteps qondisa izinyawo zethu qondisa imigondo yethu egama lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu onamandla athi Isaya abamethembayo bayothola amandla amasha bakhuphuke phezulu njengezinkosi ngiyathandaza egameni lika Jesu we pray for new strength uNkulunkulu wethu onamandla to those who are weary to those who are burdened I pray ebusuku uNkulunkulu wethu onamandla give them new strength in the mighty name of Jesus Christ athi Isaya meqhubeke phala athi bayohamba bengakhathali athi bayogijima bengaphela amandla I pray in the name of Jesus ukuthi kwisizini yokuhamba abangaphela amandla nakwisizini yokugijima bakangakhathali egama lika Jesu waseNazaretha ngiyathandaza upon each and everyone oh shahabala hasenda ukibala masotoko ila masanda kabalia mako superia la makupiria makata balia makosete lebekete koshana we bless your name oh God khuluma kahle ngomkhonzi wakho oh shana makodesa Hili bakubuna bakibala basika Bayama bala basika Udila Baila saila baila tila Bila tila daila Bila saila makatai Baila saila Una makashata Urawa samande koshila mande kora babayanda Bayete kosi enkazimulo Bayete Nkosi ephila bayethe Nkosi yamandla kunamaya zekhele bositha mande khola baba dika mando khotha phakathika la mande khotha ungwele Nkosi yokuthula ungwele liwe labakholwayo sipha amandla ohambeni lwethu senze singakhathala ohambeni lwethu lokukholwa qinisa ukholo lwethu baba vuselela ukholo lwethu baba oyo ingcwele siyakudinga
silawule Nkosi yokuthula. Kita mande koshana. We bless your name, Heavenly God. Akekho njengawe. Onjengawe. Ongalinganiswa nawe. Phakathi kwabo Thixo. Akekho njengawe. Akekho njengawe. Linganiswa nawe. Kubo bonke Thixo. Kubo bonke akekho. Onaya asisho kokugcina. Ayakekho njengawe. Onjengawe Jesu. Longalinganiswa nawe. Longalinganiswa nawe. Ayakekho. Siyibandla lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sithanda baba ukukubonga. Sithanda Nkosi ukukunikeza udumo. Lokhu kungumthandazo ovela enhlizweni yethu. Ukuthi akekho njengawe. Nongalinganiswa nawe akekho. Sisize uNkulunkulu wethu ukuba amehlo ethu abheke kuwe. Themba lethu lonke silibeke kuwe. Inhliziyo yethu incike kuwe. Senze Nkosi singabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Senze Nkosi singakhonza abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Focus yethu yonke ibheke kuwe. Nabantu babesibheka bathi sethembile uJehova. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga. Sethembe wena ngeimpilo zethu. Sethembe wena ngemizi yethu. Sethembe wena ngabantwana bethu nangabazali bethu. Sethemba wena ngamabhizinisi ethu. Sethemba wena ngama-companies ethu. Liyaqala iviki uNkulunkulu wethu. Sethembile wena baba. Yakuhamba nathi indlela yonke. Busisa abantwana bakho uNkulunkulu. Besaphuma uNkulunkulu iqala iviki. Benzele kahle. I pray they may prosper in every way as just their souls prospers. They have a good health to enjoy the benefit of the salvation. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. In Jesus' name, amen. Singamshayela ubaba izandla enkulu, Holy Spirit. Siyabonga abazalwane. One announcement ukugcizelela. Siyabakhumbuza abazalwane sizoba ne revival, 3 days revival ezoqala mhlaka next of next week, mhlaka 4, mhlaka 5 uLwesihlanu.